Awusuka nini madoda ngangena mina ngumfoka sobisi ngithi sanibonani bakwethu ngiyanibingelela ngiyanamukela ohlelweni lethu lesindaba eSpinda TV1 monqala ungena ohlelweni lethu bakwethu sicela ukuthi like uphinde usubscribe ungalenzi phela iphutha lokukhohla ukushare ilink yethu ukuze sidlondlobale njalo bathi sekunjalo maphinqa ziyakhala ngomhla ka7 May bakwethu uthi Chris umfoka nzimande lapha emzimkhulu uthi ke ngomhla ka7 ucela ukuthi kuhlangane eThekwini WorkShop Emastebhisin isikhathi kube ku10 AM ekseni until late ntambama lapha beyolontsha khona iCD yakhe kanti ke umsiyo uzobe khona ngosuku bathi ke ublessa kanti isihloko sealbum sithi ke istory sakho bathi ke bakwethu line up yosuku izobe ihamba kanjena bathi ke lapha uzobe khona uDecrease bakwethu usolazi uzobe khona uShende umabhlukwe umjikelwa usakhile kanti noDivorce idixa bathi ke uPhema Nqele uzobe khona uswenka ichwane lebhova inkosi yoxolo ibhova elincane bathi ke umchumeni uzobe khona ugeza umqapheli uzobe khona uMashendeza usikhala nene uzobe khona umude kanti ubunde plaza uzobe khona umbuzeni ubuya kwinja kanti ke umpande kampanda kanti ke noqdasa uzobe khona bakwethu no2000 ke kanti nozandla ezinhle uzobe khona abanikazi ulajika uzobe tholakala nothandeka K kanti ke bakwethu umjolisi kabathi ke and many more ningaphuthelwa ke bakwethu ngomhla ka7 May kuyo lenyanga esiya kuyona phase eKhakasini eThekwini Emastebhisin lapho uzobe zikhipha khona uDecrease elontsha iCD yakhe sithi khuphuka mzimkhulu izongela kanjani mina yeah